Sanibonani bazalwane, igama uPhelile wakaBlose. Ngikhonza ngaphansi kokukhanya okusha eJudea ibranch kaBaba uThanjekwayo. Osukwini lanamhlanje ngiyabonga ukuthi ngi-attende i-birthday kagogo e-celebrate 103. Kuningi engikufundile, ngifundile ukuthi enkosini kuyabekezelwa. Futhi nokuthi mangabe ushadile ziningi izinto ezikunethayo kodwa-ke uNkulunkulu mangabe esondelene nawe konke kuvele kube lula. Ngibese ngithi-ke kubazalwane nabomama abanye abashadile nabangakashadi, impilo iyancengwa. Usibonisile ugogo ukuthi impilo iyancengwa, impilo awuyizeli ngobuso kodwa wenza kahle ukuze ukwazi ukuthi ubone iminyaka eminingi. Nathi siyafisa ukuthi sifike kule minyaka kagogo. Esikufundile kuningi kakhulu namhlanje and sifisa ukuthi sizithathele kona namazwi nje afundiwe namhlanje abesakha kakhulu. Siyabonga, sibonga nokuthi nje si-celebrate i-birthday enhle nogogo, sithi kuye futhi uNkulunkulu asifihlele yena eminye iminyaka. Amen, siyabonga.